siyakholwa uJesu simthanda. Amen. Sithi siyakholwa asithinti asithintisi, asijoli asijolisi, asihlebi asihlali einkundleni zabakolontayo. Kodwa bazalwane akupheleli la, kunakho lokho kumele ukuthi akwenzeke okuzoba intshumayelo engcono kunalesimela la ipulpit. Cela ukuphinda. Kunento ekuthi mama uMlaba sesihlanganile ekumele ukuthi ayivele ibonakale singayikhulumi kodwa ivele. Unento engamelanga ukuthi akube sithe siqeqebula kakhulu kodwa ekumele kube yiproduct emva kokuthi sihlangene. Amen. Asithinte namabhayibheli wethu Matthew chapter 5 verse number 13 to number 16. Sithandaze. Ngiyacela uzongifundela umekhona. Matthew chapter 5 verse number 13. Nina ninguSawoti womhlaba. Kepha uma uSawoti udumele, uSawoti mawuvuswa ngani na? Akasasizi lutho. Kuphela ukulahlwa ngaphandle. Anyathelwe ngabantu. Nina ningukukhanya kwezwe. Umuzi owakhe entabeni ngesithenge. Nomuntu kasokheli isibane asibeke phansi kwesitsha. Kodwa usifaka thini khona siyakubakhanyisela bonke abasendlini. Kanjalo bakukhanye ukukhanya kwenu phambi kwabantu ukuba babone imisebenzi yenu emihle, badumise uYihlo osezulwini. Cela bese uyifunda ngamandla ke manje uqala u13. Nina ningusawoti womhlaba. Kepha uma uSawoti edumele, uSawoti uvuswa ngani na? Uma ubusawoti budumele. Bazalwane, ngicela ukuthi ebusuku sixoxe singavuthi. Ukuthi njengoba abantu abasha nisindisiwe nimthanda uJesu ebuse inhlizweni. La senzelelwa umzekelo ngento engifisa ukuthi singabi sayithatha nje as a product. Eyinto esebenza each and every day. uSawoti awu ameni. Ekudleni ungenza yonke into, ungapheka ukudla kwakho ukuqede uzifake zonke izinongo, kodwa uma kube khona lento ezoshoda okanye engazoba khona ewuSawoti. Uthi usuphekile kwaphekeka kumnandi ukudla kwakho uzukuthi ya kuza kahle iphunga lidonse ngenxa ye-mixtures yama-spices akhona. Kodwa ibe khona into ezozwakala sisinontokozo ukuthi ayikho la ewuSawoti. Uyangizwa ukuthi zonke izinto zikhona, kodwa ikhona lento ethi mayingekho kuzwakala ukuthi ayikho. And lithi iBhayibheli la uma ubuSawoti bungekho
Ngoba kuyenzeka ukuthi bazalwane njengoba singabantwana bakaNkulunkulu sonke siyakholwa. Siyamthanda nje masila siyavutha sonke. Akekho vela engavuthi. Akekho vela engenamandla. Akekho vela engekho perfect. Akekho vela ehluleka. Akekho vela engasindiswanga. Kodwa kunento bazalwane kaNkulunkulu esingeke sayipretenda. Kunento kaNkulunkulu esingeke noma singaku-acta. Kodwa entweni kaNkulunkulu mfowethu kunalencasa kaNkulunkulu ekumele izwakale. Ilento bazalwane ngizothandaza ngaye ebusuku ukuthi bantu abasha sesikholwa uJesu simthanda. Ebuse enhlizweni yethu edwele. Lana lithi iBhayibheli ningusawoti wezwe. Alithi iBhayibheli la ningusawoti wasestandardini. Alithi izwi likaNkulunkulu ningusawoti wabazalwane eniphambi kwabo. Kodwa li-abroad lithi ningusawoti wezwe. Ento esoyo necacisa kahle ukuthi uma usukholwa usindisiwe ungumntwana kaNkulunkulu ohlukene nezono. Kunendlela okanye kunendlela undlela emele ukuthi hamba ngayo okanye kunendlela ekumele ukuthi unyathele ngayo. Ngoba awusaphili uphilela wena. Awusaphili uphilela abantu onabo. Kodwa uma uthathe isinqumo wathi uJesu uyamthatha njengenkosi nomsindisi. Hayi bazalwane sizozwana. Usube lento isimuva kuwena ingasesiyone yakho. Kodwa iyinto yomhlaba wonke. Cela ungifundele u14 bhuti. Lithi iBhayibheli la nina ningukukhanya kwezwe. Umuzi okhiwe entabeni ongesitheke. Lento yenza ukuthi namhlanje uma njengoba ukholwa usindisiwe uma kuke kwenzeka iphutha elilodwa uduma indawo yonke ukuthi hayibono okholwayo wenza ukuthi ngoba lithi iBhayibheli ningumuzi owakhiwe entabeni. Amen. Lithi izwi likaNkulunkulu ongesitheke. So ungathi uyakuzama ukuthi uzenze into ngeyona ekusithekeni kanti kunendlela la uvele khona. Ngiphinde lento engiyishoyo lithi izwi likaNkulunkulu ningumuzi owakhiwe entabeni. Lithi iBhayibheli ongesitheke. Ngifuna ukuthi namhlanje uma uSathane enyenyeza enhlizweni ube nento eyaziyo ukuthi uma uke wavuma wamnikeza ithuba